King June. Awingqwele sidalwa boy weshusha. Ongifaka mfethu. Sure. Back, sure. Thina sifakwa sayifaka sinzalo isikomplazi nande ebhamba emathinini. Sibhema intuthu iphume ngamakhala singabotha bobhesa sikwazi ukushintsha isiprime senze iteloli. Ngiphethe ispeed ngesandla nilahla phansi ibig. Hlulwe kuwina igame. Kasi lesi vele manichaba amathambo nonyoko nisibiza ngamagama ngithengwa ngibambe wena. Sizwa ngibonga babize bonke bazokutshela ngishaya isinanqa la ngavala ngehlahla emkhanya kude buza i-team yakho ngaphuma ngosiba kwi-underground yayizwa iflow yami thani mba thani la thina soshaya ipiki qhasha inhlansi khanya unyezi qatha kinyembezi maybe ningivuse ethuneni bengakapuki yasizwa istrada akunabhara ezoncela lana siyasebenza ngakhipha igibhidi suzenza upita manje uyascouta ngilo sikhothini okholwayo ngishakabhoda siyawaqaqa amaketango ngathi thatha nasisithombe manje ubhizi uyangifanisa ngileli gciwane lizokudla kancane kancane until ukwazi ukubonga lokho nako bathi ngithuleleni angithule bafana uthi uma ngicaba amathambo omqondo ngisuke ngicabanga lo mhlaba usungowethu manje awubuyele kubanikazi lo nomqondo kathapsile ophuma ekhaya ngamamini isikhethu i-attract abafana mina ngagogora kumarubani ashaya uqinsi kobhoyibhoyi ngafica imigogo inabanikazi ngase ngangigwaqazisa omkhothi ukuze ngikhonkothe malume ublatos nginanethambo lami ithemba lami uthando lude izinja zami dlula ulwandle leqa amagquma amathafa ngithenge mkloga lo wathi bangizwa ngezikhi mangibuye enandi bathi usinawane ngivutha amagugu ngalamagama ngihlala ngimile njengensika echubeni khipha iphantshi ngespear nina niyaspeeda man ngiclaim ukuthi ngigetho kanti ngifabulous ngishisa ama-lyrics ngiflame ngikhafula uthulile izici ngishiya ibhicane saphusha lona ilokishi intanga ijiki lento bhala umlando ngencwadi ngithena zitha zami khulumani khulekani eyami induka iphuma emqubeni ngishaya ingoma not abafana saclaim ukuthi nitop lama-rap angenathist nasey'ngomeni niyamemeza masiqikiqi smash ngiyethana nanathani ilokishi ngizovala ngesandla kulama beat nina niyasifosela ngathi nihlala e-america niclaim ukuthi niheavy nihlule ukuvusa lezi ntwana zangakini. Sure. Siyabonga nje.